ngeyinsimbi zakho. Hayi impela. Ukube nje yophasa necommittee. Yayi ngisabihlekile. La ngubani sishabile isangena nje ngeyinsimbi. Hayi. Ngathi committee lenze njani? Hayi, umphumzeni impela uqinisile bengaba ethi abantu bayamzonda ngoba bamvotelanga. Ngezinga ebekumele ngabe bamvotele ngalo. Ulapha ku 48% then kwase kwathi uMaskandi ofundile uthi 52% kodwa kusele 3 minutes. Kusasele 3 minutes. Hawu waphinde washo makade zidudla ngoba sethe lo kebeke phula ngabalikebe basala bethu ngabane nalithi hawu imnandi lengoma we mama hawu bathabathu sihamba nespheshethwa abasahathi noMaskandi ofundile hayi noMaskandi ofundile phela ubeqwe ispheshethwa sizophuma ngoMaskandi ofundile bakithi usisiwinile ke sipheshethwa Salugiye ngoba uzosuka ungabuyi nayo ledodwa baqhubeka 5E Ngazo 5E kodwa kanti uhlaliswa kanjani wena yehlezi kanti awusadlaliswa wena Zimdolo Sabona Zimdolo awukhonzele nje ugogo wami uMangqongwane isonto elihle ngicela ugiya nalo uzohlanganisa ke u93 years kulonyaka ngiye nomndeni wami onke kabiyele eMadiyane nakwakubheka noma cingwane nje onyanda yomkhonto bakhonzela uSimphiwe Mchunu bese ngithi cha nibizelo kulento noTshatha ibambe ngakho angibonge mina nangothi ke sawubona ke newebhinqa la kwaNongoma hug yebhinqa kwaNongoma Zulu uthi uThami Sibiwe nje ni Amos wrong number cause sibona namaphikaza buthelezi noKhanya Mtima uDisbis Makhosi Sibisi mahlanganisa Sibisi